igama lenkosi. Ngiyabonga uJesu Kristu. Shine, Khokho, shine. Yiza ezinqindiza. Ngiyabingelela abaholi bethu bonke ngezihlalo zabo. Ngibingelele obaba nabo ngale ngemumva bonke ngezihlalo zabo. Ngibingelele omama ngezihlalo zabo, abantu abasha bonke egameni elihle lomfeki wethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangalesi sikhathi esasigcinile wasihlenga enyangeni enkulu kangaka, inyanga yabantu besifazane. Alibonge igama lenkosi. Ngiyayibingelela iBhokodo, inzala abantu abakwazi ukujika amakhaya imali. Ngiyambingelela ngenyanga yenu. uNkulunkulu sithandile thina, wasenza sangabantu besifazane. Ave kubalulekile ukuba umuntu wesifazane futhi ohleli kahle, okhethe kahle. Haleluya. Ngoba ngakhethanga kahle ilo semnyama, kodwa nginesiqiniseko ukuthi lo ngaphakathi ohleli kahle, oyihlelele impilo yakhe. Ngibingelele omama abazomukela iJoyini namhlanje. Ngathola lokuphoxeka omama uma ngibabona namhlanje bezomukela iJoyini, abanye begqoke ugreen. Jesus. Nami ngizogqoka ngelanga lokuqala. Ngatshelwa noma ngatshelwa umholi wami ngaleso sikhathi. Nami wangifonela nje wathi cha, uphathe u-white, ugqoke u-white uma usuya ngaphambili. Awuyithathi iJoyini yomama ugqoke ugreen. Uma sizothatha iJoyini yomama sigqokani? Sigqoka u-white. Kusho ukuthi mhlambe kulele kuthina-ke baholikazi ukuthi asibafundisi noma asibatsheli abazalwane abazogqoka iJoyini kokuqala ukuthi mezogqoka iJoyini akagqoke u-white ezobukela iJoyini yakhe. Aphinde futhi asiphathe nesikhali sakhe, ngoba isikhali sakhe isona azohamba ngaso endleleni alwe izimpi zonke. Uzogqoka kanjani iJoyini ngelanga lokuqala ungenaso lesikhali sakho? Uyazibona ukuthi awuphelele. Angisafuni ukuya eBhayibhelini ngibuze ukuthi iBhayibheli uzokwazi ukuthi uphinde ube iBhayibheli lakho likhona yini la uzokwazi ukuba nesikhali sakho phela, ngoba uma ungena namhlanje uzomukela iJoyini, ngiyacabanga ukuthi nomholi wakho uke wahlala phansi nawe wachazela ukuthi akuyona ingubo yokuthini yokutamasa le, kodwa ingubo kamama athi maseyigqokile kube khona izinto akazi ukuzilwa ekhaya, kube khona izimpi akazi ukuyinqoba, akhombisa ukuthi umama wenkonzo, umama webhantshi useyakwazi nokuphuma ayokhulekela omunye umama ogulayo omakhelwane, noma ngabe kuyinkonzo noma ngabe akayona inkonzo. Alibonge igama lenkosi. Ngixolise ukwanda, ngifuna ukwanda kahle ukukhuluma kancane. Incwadi sizothola incwadi uTimotheo wokuqala, sibambe isahluko sesibili, sibambe amavesi amathathu, siqale lapha kuvesi 9, 10, 11 ofundeka kanjena-ke maqondana nabesifazane ebandleni. Isihloko lesi unumber 9, ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo, bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda, kungabi ngezinwele ezilukiwe nangegolide nangamaperele nangezembatho ezinemali eningi. Number 10, kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu bahlobe ngemisebenzi emihle. Number 11, owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Baba siyabonga nasitamba nasekuseni sibonga ngosuku uNkulunkulu wethu, napho mama bezothatha uNkulunkulu wethu iJoyini
iba nabo uNkulunkulu wethu nangalesi sikhathi samanje banika amandla baba bambathisa amandla avela kuwe siyakwethemba ngekhathi zonke sithi akekho omunye simthembayo ngaphandle kwakho baba siyazi ukuthi ukuza kwabo uNkulunkulu wethu isinqumo abasithathayo kudingeka ukuthi baqale umoya ingcwele bazihlanganise nawe phinda-ke uNkulunkulu wethu bahlaziyele ubahlanganisele izinto zabo kuthi nalapho uNkulunkulu wethu ungahambi kahle khona bese kuyakhanya nasemakhaya siyakwethemba-ke ngey'khathi zonke iba nabo banqobele konke kwesakhe isandla uhambe nabo endleleni ubacathulise baze banqobe sithemba wena manje naphakade amen uma umpostoli uTimothewu eloba lencwadi sithola ukuthi uke wabona ukuthi abesifazane ngaleso sikhathi abesifazane ngithi la kuthiwa ngokunjalo besifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo uke wabona ngaleso sikhathi ukuthi abesifazane kwakunalento yokuthi bagqoke izevatho zemali bese kuthi lo ongenayo imali azithole yena esezenyeza ngoba bona izinto ababezenza laba ababenemali engcono bona ababephila kangconywana ezabi zevatho uyibona zihlobiswe ngogolide zisobiswe ngobukhazikhazi zifakwe izinto nje kodwa ezikwazi ukuhlukanisa umuntu odla izamba lekapondo nongadli izamba lekapondo kodwa uTimothewu wasebhala lencwadi ukuze alungise isimo asibonayo abantu besifazana abasenzayo ebandleni yikho nathi kwadingeka ukuthi abaphathi bethu abaqala leli bandla bavumelana ngokuthi kuleli bandla laseZayoni leyikhova sizogqoka kuthiwa yini le ukaliki ingubo zethu sizogqoka ukaliki umzalwane wonke unemali unamali uyasebenza kodwa sizogqoka umfaniswano ozofana kuthi sonke futhi lo mfaniswano wethu akudingeki ukuthi size siwuhlobise nangagolide kodwa lo mfaniswano wethu ebandleni umfaniswano wasebandleni kufanele kube umfaniswano nje kube ukaliki kuwonke umuntu ube ukaliki ozofihla ngisho izitho zomuntu wesifazane uzungawulengisi namagolide uzungafaki nobucwebecwebe kodwa kudingeka ukuthi umuntu wesifazane ukuhloba kwakhe ahlobe ngengaphakathi lakhe ahlobe ngokunakekela imisebenzi emihle kababa uNkulunkulu umuntu wesifazane akangafuni ukuthi ukuhloba kwakhe abukeke egqoka izinto ezibizayo ezinhle kodwa akalungise ngaphakathi lakhe ukuze akwazi ukuthi ahambe kahle enkonzweni noma ahambe kahle endaweni kababa uNkulunkulu ngoba ngeke uzukwazi ukuhamba kahle endaweni kababa uNkulunkulu usafuna ukunaka izinto ezigqokile ukuthi zikhazimula kahle lo akakhazimuli kodwa wena lungisa ngaphakathi lakho ubaba uNkulunkulu ajabule ngawe ukuhloba kwakho akube ukuhloba ngokuba unaka izinto zasebandleni usebenzele ubaba uNkulunkulu besethi lapha kuNumber 10 kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu bahlobe ngemisebenzi emihle musukuhloba ngezindaba musukuhloba ngokuhleba ebandleni hloba ngemisebenzi emihle hloba ngemisebenzi yokuthi omunye umuntu okubukayo njengoba Nkhumalo angasabi ukuza kuwena ezofikela inkinga yakhe ngoba uyazi ukuthi umebikele wena Nkhumalo ngendlela oyiyona ophila ngayo uzokwazi ukumlekelela nokumkhulekisa kodwa ngeke usizakale ngenkinga yakhe sidinga omama abazoba njalo-ke abazothi bengena ejoyinini bangangeni nezindaba bangangeni nengxokozelo bangangeni nenzondo kodwa amabibi namagubu bawalahle ngaphandle ithi ijoyini yakho izongena kuwena uzoyembatha ifike inhliziyo yakho ihlanzekile awukwazi ukuyimbatha ijoyini usanenzondo usanamagubu izinto zakho ungakayiklini awuklini ngaphakathi lakho uzothi usuyigqokile ijoyini uyithole kushisa uthole ingawenzi umsebenzi uthole uthi noma uthi uyayithatha uyayigqoka uvesana ufidabana ufuna ukuhlala phansi ungayesontweni ngoba uyigqoke phezulu
uyedlula uyithathe phezu kwamabili ijoyini. Ake sithathe ijoyini, inhliziyo zethu zinjani zihlanzekile. Uke wathi ukukhuleka wedwa ekhoneni lakho. Uma ungalitholanga ithuba lokukhuleka wedwa ekhoneni lakho, usazomasha ushone lapha phambili. U2 minutes 2 seconds ozokumasha, akutshela ubaba uNkulunkulu kusakhupha ukushona phezulu ukuthi cela le joyini akangifaka yona ngama amabili nenzondo nakho konke bengibambene nakho bese kuyahlanza kuyakhuphuka ikwazi ukusebenzela ikwazi ukuphilisa ikwazi futhi ukuthi nami ngikwazi ukubalalela abanye omama ngoba ngeke uzikwazi ukumlalela umholi wakho uma usahamba phezulu amabili ungayihlanzanga inhliziyo yakho. Athi number 11 owesifazane makafunda ukuthula nokuthobeka konke. Owesifazane makafunda ukuthula nokuthobeka konke. Angithi njengoba uzoyigqoka namhlanje ijoyini yakho akuphindele ekhaya noma ngabe wena uthwani boys khwangkhwanga ubaba bomphendula noma kanjani bokhuluma noma kanjani ubaba awumase uphindele ekhaya ubaba bona umehluko kuwena hayibo